Hlaleleni ungangeni kule channel lethu ephethe indaba ezishisayo laphana weingane zakwethu umkhanya kude TV uwelele mchunu uthi le CD promo kakhuzani izodala eingozi laphana abantu bazoshana ngamatshe mase bephuzile ngale kokhuluma khula ke sekudedelela uwelile uze ukuthi bethini ngenkathi edlulisa ikhalo ngale CD promo. Wena letizo lemazida abantu bazophuza uqiqa amatshe ingozi ezokwenzeka uthi uyajijija likwele kumuntu ekhanda uzoboshwa lo uzoboshwa. Ho abantu December bazophuza utshwala beqiqela amatshe. Yasengozi kwengaka ngasigqitshe. Safuna ke kuthobhule manje kuphusha umthatha ngisigqitshe. Awungeke ngibone mina. Le promo le hayi. Ngeke mina yangiso kahle mfo. Uma nawe uqadije ujijile bheka mntobisi. Hayi lento nje iyangishisa itha sakho uzofaka itshekhanda. Ngoba uthi wena awuthi uya-acta usuyamshaya umuntu. Abona nje iyadistra le prom izodistra nangonyuyo kodwa awubambi nje mfana wami abantu beshane ngamatshe uzomcika umthini umuntu obingobe kisho khuzani. Wena letizo lemazida abantu bazophuza uqiqa amatshe ingozi ezokwenzeka uthi uyajijija likwele kumuntu ekhanda uzoboshwa lo uzoboshwa. Ho abantu December bazophuza utshwala beqiqela amatshe. Yasengozi kwengaka ngasigqitshe. Safuna ke kuthobhule manje kuphusha umthatha ngisigqitshe. Awungeke ngibone mina. Le promo le hayi. Ngeke mina yangiso kahle mfo. Uma nawe uqadije ujijile bheka mntobisi. Hayi lento nje iyangishisa itha sakho uzofaka itshekhanda. Ngoba uthi wena awuthi uya-acta usuyamshaya umuntu. Abona nje iyadistra le prom izodistra nangonyuyo kodwa awubambi nje mfana wami abantu beshane ngamatshe uzomcika umthini umuntu obingobe kisho khuzani. Mbulala ine park, fulana mfazo, uye kwakho